Wengane zawethu impela amaphoyisa ethelwana nephasi phezulu nemiphundla eThekwini ke lindelane ngasenanda njengoba gcine ke kusala ke 4 enkundleni ke yayo ke lemiphundla bafowethu impela phamba seligibelelo ludaba ngicela banqale ngenibingelele kuyona ke mboso sithi MTV sithi nje masaqala ngane ngiyona channel ake wenze kulungile uciphize subscribe nawo notification bell khona sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi wengane zawethu impela amaphoyisa etholane phasi phezulu nemiphundla eThekwini ke elindelane ngasenanda kwelama West Gang njengoba ke amaphoyisa wengane zawethu impela bezihambela ebesedibana ke nayo imoto ke esolisayo bathi cha impela ke le captain asivale. Hayi ke wengane zawethu impela ke bazamile kuyimisa yona ke le moto kanti ke bathi cha thina ke sijwayele ukushayela abafana bami ngeke enzeni isimisi ethina. Hayi ke wengane zawethu impela ke yona ke even ke amaphoyisa bese ihlala ke emsileni ke wayo ke le moto yabona ke megolo ukuthi cha uthi impela labantu laba abasiyekele engazuthi futhi basifuna lokho ngempela. Hayi ke wengane zothi impela ke le miphundla ebe iseyidedela phana ke engohlavu ke ibhekise ke emaphoyiseni. Hayi ke bafowethu impela amaphoyisa athe cha thina ke lo msebenzi ke esiwazi kangcono futhi ke sawufundela awuthi ke sinifundise ukuthi lokhu kwenziwa kanjani. Hayi ke wengane zothi impela amaphoyisa sebededela ke nawo ke ngenhlavu eziphiniselela njengoba kugcina ke kushaya ke 4 phana ke kuona ke imiphundla yasela khona phana ke enkundla. Hayi ke bafowethu impela ke zinjalo indaba beseniphathele zona kodwa abakolwenze phana ke elindelane ke eThekwini amaphoyisa eqoba ke abalisa ke bawu4 bebehlomile ke behamba ngemoto ke besayoganga phela indawana thize. Kodwa thina ke sembosa sithi MTV bafowethu sithi nje ake sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.